ngibingelele ngapha ngaphambili ngithi all protocol observed. Ngibingelele umongameli wethu, our supreme leader, our commander general President J.G. Zuma. Ngibingelele ne high command ahamba naye, our supreme leader. Mase ngithi all protocol observed. Kwaza mkhonto kwaza. Comrades, ibandla laseZayoni, umndeni waMkhize, njengophiko lwe-MK Party silimele kakhulu. Silimele nje sifisa ukusho ukuthi umfana la eThekwini region ngibona sawina kangaka nje unengxenye ayidlala lapho. Behamba ngevan lesuzo nezipika ebesilithola mahala ha. Umfana ngikhuluma nje besilamba naye. Sidla amagwinya nezingwa namafries ndawonye. Singenayo imali, sifuna umkhonto eThekwini region wini. Nangaphela sikwenzile lokho. Kwamalungu omndeni noma wengane sothi cha akamaningi sinawo, kodwa siyacela ukuthi ningaqheli kwi-MK Party, nisondele beyingxenye yama programs esinawo ukuze mhla sithatha izwe lethu sikhumbule ukuthi kunomfana kaMkhize wasala endleleni singakakhululeki. Usengathi i-MK Party yangena kwipower yakhohlwa abantu abayilwela kangaka. So siyacela mndeni niduduzeke niqine. Ngiyazi nezingane esencane kodwa kuma programs e-MK Youth League first ama programs o Fun Day azifiki ingane sizodlala eziningi ingane zigqume zidle ijabule. Mase ngicela ukubonga udokotela uKhehlelezi ngoba ufanele simazi nje ebekade eqashwe yena. Ivele lengilishoyo ebelikhipha mahala udokotela. Abanye besicharge 3000 ngosuku kodwa wasinika njenge-MK Party mahala ivele. Esinika nje ewufaka udizili. Kwahamba kwabona ukuthi naye useninkinga eziningi wathi cha Youth League ne-region zifakeleni udizili ngiyanika ivele. Sasebenza ngevele. Lakudala imali kwafika elinye sasebenza futhi. Yini ngibonga ngoba in this revolution of ours uzinikelile ngonakho. Isacrifice emali engane zakho ayifaka inhlangano. Bengaphela sawini eThekwini. Sihlushwa abantu abangafuni ukusacrifice abanikelo eMK Party abafuna izikhundla nje qha. So ngifisa nazi ukuthi umfana nje ulelela ebenayo inamba yami. Akaze mefoni nathi sihlalo ngicela ungiphe isikhundla ngifuna ukusebenza. Ubese kumina sihlalo sinamhlanje siyakithi. Ngithi mina sivuka namhlanje sivuka ngoLesine. Avuke sambe siyosebenza. Asihlala sinamali adlile ngithi khuleka sokona phambili nama nginamali. Masifika phambili ama-comrades asithi imali yokudla sidle sisebenze siqede sami. So comrades mawusala ku-MK Party zazi ukuthi la kwi-organization efuneka ulidwe kuyona. Efuneka uzwe ngayo ukuthi ithini kuwena ikudeploy ikhombe njengomfana uhambe yosebenza. Musu uthi ekseni hlusho wena ufuna ikhundla la awubhilongi la munjalo. Ungabona kufika umongameli uZuma la nje ingoba le organization it's a spiritual party. Isebenza ngemoya lenhlangano. Umlando wasifundisa ukuthi kwathi iNC mahlule ukulanda izwe kuzoba iSACP. SACP yangamaphosi yabelungu isidayisini kwathi umkhonto wesithathu. It's the very same MK le kwakushiwo kudala ukuthi yona lekhulula izwe. Iqhubeka lapho. So comrades njengoba sila abaqabani kufuneka sazi ukuthi we must be led ukuze likhululeke izwe lethu. Futhi umuzi odlala lenhlangano izokuphalaza wena. Ifana njengolwanga. Ngingabona bengena nje bephuma nje ekundleni ezinkulu abaningi ngoba iyazicleana. Futhi right ke mayenza iphutha iyakwazi ukulanda futhi iphinde ikubuyisele ngala. So ke bakhisha umuntu asingalo le-organization ahloniphe inqumo silandele yona. Kufanele njengomfana usebenzele umkhonto comrades.
ngoba amaqabane izwe lethu comrade lidinga umkhonto ngabe ukhona ngaba ukho sizokhululeka eMzantsi Afrika whether you are lead or awulidi sizoyithola ifreedom through MK Party ngikhuluma nawe nje izone yami le Nkosi Mkhunya zone kule wadi le iwadi yomkhonto le kwawina umkhonto la next year kube khona inkatha le MK Party la noma ngabe uyathanda uyalida bidota next year MK Party le wadi le kube kudlula yona la bantu so besiyacela ke comrades siyacela sifana njengomfanana singajahi ikhundla asijahi ukusebenza ngoba wajahi ikhundla uzosithakatha usibulale ungalithandi iqembu ngoba futhi ongesengivala sikhona MK Youth League right now we have structures manje sesinawo sasithenge singene baba indaba zabantu abadala kodwa nje ohlukumeza iMK uthinte thina ke manje ongasebenzi nesikhundla uthinte thina ke manje sizodela esimkhiphele ngaphandle amandla siyabonga kakhulu president we Youth League ngiyamangala youth ayimshayeli nezandla mshayeli izandla enkulu siyabonga kakhulu makomrade nizwile ke ningabe sangihlupha ngoba ngoba abantu ngoba umuntu ebengihlupha aqiniso ngisho ngishonele basangifuna iveni namanje ithawu ngoba ngilipostile emagroupini okunilibonile liwile libheke phezulu uzubone bazalana ukuthi izwe lethu lilambile into engiphatha kakhulu iveni seliwileke bayithatha sound yonke imani sengingani sound vele bekufanele bayithathe ngoba ibidura leya moto ibikhala ukudlula zonke imoto uthini ke bazalana sebekhumula umuntu oshonile umfana abamkhumula icathula bayitshotha bagumula umuntu oshonile ungafika ugumula umuntu umbone seshonile umgumule sithi icathula leyo nto isitshela ukuthi izwe lakithi lilambile balambile abantu so endabeni yemoto senginamlele imali makomrade imali singawabala amagama abantu angifuni ukuthi mangipolitika ngifaka amagama angiyithandi ipolitiki yamagama angiyithandi ipolitiki ethukanayo uyobona amanga amawuthi wakho wabona ukhethele ku-social media ethukana nake nangibona kodwa abadala bangithukaneli every day and every hour anginandaba imandate enganikwa ubaba wathi ubaba umuntu uma ekubiza ngentsha uyihluphela kulokhu ufuna ukuyi-explain ukuthi angiyona intsha angikhonkothe awukazi ukhonkothe mina abadala bengibiza ngomthakathi hey scam hey umthakathi bathi angikaze ngidize ngomshayeli as long ewadini yami umakhelwane nami bengithanda bazi ukuthi ngiphila kanjani nabantu angifake mangisona lesangoma noma le nyanga ethi angiyohamba umncwabo mina hayi mina mangifa ngithi abantu bazofika wena othi awuhamba umncwabo uma ufa uzongcwatshwa bayilwane kufanele baza izandla ziyagezana ukufa kungena noma ikuphi ngelila ngamangishumayela umfana usuke ezoshona next week ngathi mina khona umuntu wathi ngicela ukuthi uyongikhela amanzi emzini owodwa okungakaze kushone khona uma ubuye nalawo manzi ngiyokunika umtelo wathi hawu ngiyothola ekuseni umcebo wagijima wathi ngiyabuya nje nginike 20 minutes wathi hayi ngikunika 4 hours wathi hayi 20 minutes uthi mayiphuma eyemzini okunomprofit onzima kakhulu uthi mayifika wathi before ngicela unike amanzi nge2 liter kodwa inkinga yami idlozi lama ndifuna lapho okushone khona wathi hayi amathi unogcwele wathi na onzima kanje kuyashona nakho waya emzini we-advocate umuntu ofundile odlula udala impofu uthe mayifika kukhulunywa isilungu esinzima ngoba bayahlupha abantu abafundile manje nathola lamaposition aphezulu niyasikwetizela nikholwa ukuthi labantu elifuna kuba ivoti bakhuluma isintu iyangimangaza nje leyo nto mina ake nikhuluma isiZulu nisho noma nilapha phezulu isizulu lento ukuthi siyohlala sincengile njalo abelungu noma si-address abantu sengizokuleyo ngithi honorable I would like to take this opportunity to no sisazi impela isilungu sisazi omunye angazathi hawu lo asikhuluma ngisazi impela futhi ngiyangidide ngisho ngikhulumela igama elingakanani ngiyasazi so nje stick to your vernacular language
isiZulu noma iSpedi noma iSetswana ngikwazi wonke ama language njengamanje sesibheke ubaba siyamazi ukuthi uba naleli hour lakhe nje kodwa namhlanje somcela ukuthi abe no 30 minutes. By the way, my comrade, la esiyombeka khona endlini yakhe yokugcina umbanaye beyithanda into engathi iphezulu futhi washo wathi mina mangisahlala nalo mkhulu ngeke angiyeke, so ngizamile ukuthi into yakhe ngiyenze ibe ku standard esiphezulu, so amathuna aya kuwo kuse-Ottawa. So njengamanje sizomukela ngezandla ezinkulu kakhulu umgcini mafa. Lalelani, uma nibona umkhonto wesizwe begqoke kahle, nibona imoto zomkhonto, nibona ama-program amakhulu, umuntu oyena odecidayo ukuthi ngiyayikhipha-ke imali manje, ngiyafaka imali lapha ukuthi lanto iqhubeke, nalo mngcwabo lo uthe ngiyawufaka isandla Khethelezi, awuqhubeke lo mngcwabo lo ngoba lesosha ngiyalazi. Le ndoda abaningi abayazi akazwani nesport, kuthiwa yini sport fire yini ngoba ngithe isihlungu ngiyasasa ngithatha amagama wrong. Akazwani nespotlight, uthanda ukusebenza behind the scene. So le ndoda engizoyibiza la iyona ndoda kumele lishayele izandla impela ngoba yiyo ezoyenza umkhonto uphile, yiyo ezoyenza ukuthi umkhonto uyeweni. Noma bangamthuka kanjani benze njani, but okusalayo ubaba usamthemba, uyambona ukuthi akade imali usacrifice ngayo yonke into anayo, but efuna ukuthi kusetshenzwe. uTG umpi yakhe all the way from Johannesburg, asimshayeleni izandla eseza ngaphambili, shayeleni izandla enkulu, izandla enkulu, izandla enkulu, izandla enkulu, izandla basalani, izandla enkulu, izandla enkulu umpi yakhe uTreasure umkhonto wesizwe eza ngaphambili, shayeleni izandla enkulu, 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 izandla enkulu. Kuthule bandleni bazalwane. Akangitshelanga ukuthi kuzoba kanje. Kodwa ngithi ngiqale ngokubingelela abafundisi nabobishop. Ngithi siyathokoza ukuba ngaphansi kwekhaya lenu. Amen. Ngibingelele emndenini noma kubuhlungu emndenini, kodwa ngithanda ngihleli lapha ngakhumbula ekhaya lapho engikhuliswe khona eGalile lezizwe. Ngathi kusekhaya ngala. Yeah. Welcome kakhulu. Angumbiza upresident because I think it's beyond president. Angazi ukuthi upresident usho ukuthini. Uhlala sho yena ubaba athi angikwazi upresident. Welcome ubaba uNxamalala kule ndawo esikuyo. Welcome baba. Welcome wonke ama-comrade and leadership in the house. Welcome nabazalwane. Amen. Akunakuningi engizokusho, kodwa ngithe angizulayezo umfana ngathi angikwazi ukuhlala ngingafikanga Khethelezi. Ubishop uhlala ngihlupha every time, athi kufuneka lokhu nalokhu. The last event ayenzile angikwazanga ukuphumelela ngoba besinesinye isifo eGoli. Ngathi no, angikwazi ukuhlala ngazi ngizokuseka ndoda esimeni esifana nalesi bishop. Ngithi ngaloko ngicela uhlale uqine njalo. Sebakhulumile ithe insizwa la ayihlabelela. Yahlabelela ingoma yathi umlilo lo. Yabona umkhonto umlilo omunye futhi. Ushile umongameli we-youth wathi this is the spiritual party, and I always say this is not like a normal political party. A party yabantu, and you need to understand that it's a party yabantu. You also need to go and check history of president that leads you. And check uNxamalala is not a normal person. Akekho umuntu ongadela ama-pension wakhe abuye athi ngisayolwela isizwe sami. Asikaqedi. Akekho umuntu ongadela wonke athi ngingakuthatha wonke, kodwa ngisazomela iqiniso. Angikwazi ukuhamba kulo mhlaba iqiniso lingakaqedi.
thine si-confuswe i-political power that does not have economical power. So sekwesinye isigaba manje sesokulwa sesikule sigaba sokuthi sifuna ongokwethu. Ukuvota is not enough. Ukuthi soba nabogogo esikhuluma nje abagezi ngamanzi ashisayo. Ukuthi soba nabantwana sikhuluma nje khona umntana ongana iqhathulo zibuye esikolweni. Ukuthi sokhuluma manje khona i-youth. Yazi, it's easy from a distance to judge abona i-youth iphuza utshwala. It's easy from a distance abona umntana abantu ashaywa inyawo because awukho kuleso simo ubona ngathi umzali wakho useless kanti hayi. The system that is designed to oppress umuntu omnyama economically siphushela wonke umuntu ukuthi ayenze izinto to keep them busy, and it's in our duty to make sure ukuthi sayichange the system. Umkhonto ukuthi once we take over, people outside the matric, you are going to go to military. Lento yokudlala mediphele bazalwane. Yeah. So ngaloko ngithi akunakho okuningi ngizokhuluma. Welcome ubaba uNcamalala. Insizwe edele zonke izinto. Yathi mina ngumuntu omnyama ngiyomfela umuntu omnyama. Angikhathelele ukuthi umvenda, umsongwa, uyipedi, umzulu, umxhosa. Ngithi umkhonto kilirumo labantu lasichaba.
Ilo ovelelwe ilokhu ukusivelela ukuthi siluze insizwa encane kangaka ebikhuthele ngendlela eyisimanga. Nginibonile nani baholi enkhona, nginibonile nani befundisa abaholi bethu abasivulela indlela ungena ekugcineni. Ngibonile nentsha izinto uma zivelela abantu abasha ziyasikhathaza ngoba abantu bakusasa lapha, abantu bokusibusela izwe kusasa. Kodwa ke imithetho yasezulwini ihamba ngakho. Ukuhamba emhlabeni ukuthatha umncane kuthatha umdala. Siyasikhathazeke uma kuhamba umuntu omncane ngoba bayisasa lethu, ikakhulukazi uma bebonakalisa ukukhuthala nokuzimisela ukulungisa izwe lethu. Isuke ekhaya emcimbini obuhlanganiswe lensizwa ulapha kule ndawo kuthiwa amaphumulo. Ngiyangokukhulu ukujabula kumsebenzi ewenzayo. Ngithi ngizofika ngijabulile, mbonge, ngitshene nabanye ukuthi kusetshenzwa kanjani. Uma ngifika noma ngiye ngathuka nje mangibona ngathi ukwena makukhulu la, ngabe kwenze njani? Kwaze kuthiwa siyongena endlini njengokujwayelekile ukuthi siyonikezwa into esitshena ukuthi kuzokwenzekani, sizobe siyenza kanjani. Ngithe nje ngisahlala phansi ngisathi sobingelelana sonke, kwathiwa hayi sekonakele emsebenzini lensize kusebenza ngayizola ebusuku kuzosa size lapha bese sikhona ukuthi isihanjelwe kulingelwe ekhaya kunabala abantwana wahamba omunye lo esingaye manje la besebenza benze ukuthi kusasa yonke into ime kahle. Kase ngiyethuka ukuthi hawu ngumhlolo ukhehlelezi uma ngiqhamuka ube phila nje ngabona ukuthi khona into emkhathazile. Ngize ngambukisisa ngathi hawu kanti le ndoda injani konje ikholwa inebandla kanti futhi iyalapha kwabagulayo, kwenza into engajwayelekile. Abezwa bonke ke sebesho ukuthi hayi ngempela kuye kwavela umhlolo. Athi yazi ngesinye isikhathi angazi ukuthi ney'ngilozi zisuke sezimaphi. Uma seyidedela sithi senza into enhle kangaka sivume kube khona into ebuhlungu kangaka. Kodwa-ke isidalo ngeke wayithini, indalo into ongeke wakwazi ukuyichaza. Siya nje siyokhuluma nabantu inhliziyo seyikhathazekile ukuthi insizwe encane kangaka ebikhuthele kangaka. Kodwa yini le ngoba njalo nje izinto ezenzeka emhlabeni kuye kususwele
ngisho ey'nganeni ngesinye isikhathi ukususwa lehlonipha kakhulu ungazi ukuthi kazi kwenze njani. Sehlelwe into ebuhlungu ukulahlekelwa insizwe besinethemba ngendlela ekhuthele ngayo nangendlela ehlonipha ngayo njengoba ikhuluma seyishilo. Kodwa ke obaba befundisi namakholonke ayazi ukuthi njalo nje ahlele etshela ukuthi ukuba khona emhlabeni okwesikhathi akube isikhathi eside kwabanye siba side, kodwa umuntu owaziyo ukuthi ngamunye wethu uzophila kanjani uNkulunkulu asazi thina. uNkulunkulu uthatha inqomo zakhe ngesinye isikhathi ezibuhlungu kuthina. Abanye baze bathi kodwa uNkulunkulu yini ungifake ebuhlungwini na? Kepha uNkulunkulu awukazi umzwe khulumele, khuluma ngendlela yakhe. Angakushayini ukuthi bekwenze njani. Besingazi nje ngalelo langa lingakenze ukuthi sobe sila ngobuningi bethu sizovalelisa umntwana wethu. Mase kwenzeke kanjena ke akukho singakwenza ukuthi siduduzane sonke. Kufuna mfowethu ududuzeke, wazi ukuthi lokhu okwehlele umzi wakho kubehlela bonke abantu. Ukuba kwakungenjalo laba bantwana befundisi abahambi njengoba kuhambelo wakho, ngoba akuthina esithatha isinqumo kodwa sithathwa umdali. Funa ukuthi ke lalane ngenxeba lokhu okunehlele kuyasehlela sonke. Thina ke njengoba siqondene nokuthi manje sithathe izwe lethu kubelungu, inhliziyo ibuhlungu uma kukhona ohambayo. Uma sikhuluma sithi sifuna ukuthi sithathe umbuso ngamandla amaningi nabantu abaningi, ifundiswa zithi kufanele sisithathizwe singalwini kancane, silwine ngo2/3 majority. Yes. Konje lokho kuthola ngesizulu umbika kanjani? Ngoba nami ngifuna ukubona ngamalengisi nisifunda fundiswana esincane. silwile ngamalengisi. 2/3 majority ngesizulu kuthola. silwile ngamalengisi. Amalengisi. Yes. Hayi ngesola le. Malengisi ethatha. Kulungileke kuthiwa soyithatha ngamalengisi. Mina ngifuna ukuzwa inamba. Ngoba amalengisi anekusena ukuba into encane nje. Uthi amtolikele. Bakhuluma kanjani? Ukubili kokuthathu. Sizolo kahle lezo nje. Amakhehla wasekho. Insizwe encane esazofunda. Kodwa into engiyishoyo ukuthi sifuna ukuwina ngabantu abaningi kakhulu abangabaleki, ukuze uma sesithathile kungabe bikho umuntu noma iqembu eliyoma lapha lisiphikise kulokho esikushoyo. Uma sesithi sithathile siyoshintsha imithetho, siyenza ukuthi sibuyise izinto zethu ezathathwa abelungu. Ngeke sibaphuce konke
kodwa sothatha okuningi ngoba sibaningi. Sibuyise umhlaba wethu, sibuyise umcebo wethu, simise umcebo wethu ungahambi uphumela ngaphandle kuyodliwa abantu esingabazi, thina sibe silambile la. Into ebalulekile le kithina nje emnyama, uyabona into engiyikhalele ikakhulu ngoba lensizwe bekhaliphile, labantu esibafunayo abakwazi ukugijima, abazi ukuvuka ekuseni, abakwazi ukwenza yonke into, abahloniphayo, esilindele ukubathuma mase sikhuluma nento esikhuluma ngayo kube sekuyibo. Uma sisithi alibuye umhlaba la, ngoba thina singabantu abalunge kakhulu kuze kweqe. Uyabona nje sajabula kakhulu sesikhululekile, singakakhululeki kodwa basenza engqondweni sibona ukuthi sikhululekile, sibe singakhululekile. Uma nje ngiye bank ngiyofuna imali lekuphilwa ngayo, ngibuzwa kuze kubuzwe ngishini wele zami ukuthi zingaki, noma ngithi ngifuna ukwenza ibhizinisi, kuthi ekugcineni sebedlale ngami isikhathi eside bese bethi sorry asinayo lo mali ukuthi nikeze. Kodwa mongena umlungu bafuna nje ukwazi ukuba uMr Bani ufunani, bathi ngifuna ukwenza ibhizinisi, bese bethi okay sinemali engaka sokunika. Abambuzi ngoba bathi akasona isigebengu, thina sizigebengu. Lento ke senza ukuthi sakhe lo mbutho manje ngoba umbutho omdalo waqanjwa okhokho bethu uhamba bawudukisa, udukiswa izimpimpi njalo ngoba abantu abakithi abanye abamnyama. Sabona ukuthi ayikho lento sikakhululeki, ake singene silwe futhi sikhululeke. Umuntu omnyama ke kufuna ukuba ngabe sihlangana kanje. Yayithanda lensizwa ngoba insizwa emukela izinto ezikhona emhlabeni, impilo yasemhlabeni iyalapha, iyathandaza, iyabhabhadisa, yenza konke nje. Uyabona umuntu ongajwayelekile lo usenze eyibukwayo, senze ibukwayo wa organizer noma wathola amalungu alenhlangano yethu umkhonto wesizwe ayizinyanga elaphayo inqwaba bakuyini kwabangakanani konje 200 300 ekade ngibheda sonke lesathi 396 eba organizer yedwa akekho wakwenza leyo nto, thina sonke siphelele. Uma nami ngababala nje lokhu ngaqala uku-organize nami ngisemncane, mhlawumbe nganoma badlulani kuleyo ngoba ngangi-organize nakwi-underground, ngangi-organize ingakabheno ANC ngangi-organize, kodwa ngikaze ngiqhamuke nabantu abangaka. Wayesethi ngizoletha abanye njengoba ngibiza nje ngiza lapho kulimele khona umntwana, ubese organize abantu noma ethole abantu abayizinkulungwane engakonje 2600. Uyabona ke lapha bese mina ngizangiza ngithi 3 mangitshena abantu yabakhuthaza. Akekho ngeke ngamona osebenza njengaye abese eba nesibindi sokuthi athe linyalelwe ekhaya ngakusasa asebenze sengathi akukho lutho. Kaze ngasho ngathi ngoba sengimdala ngizokwenza njani, amfanele ngibe umfundisi. Ngiyabona ukuthi abefundisi banesibindi.
Ingathula ngambuka enza yonke lento ahlale yenza kungonakele lutho. Kodwa engakhohliwe ukuthi uhanjelwe. Ngathi yabo kuye kuthiwe emasosheni inkosi uShaka abantu ababekhuthele bekwazi ukulowa babeka empondweni nasesifubeni. Abanye babela phakathi nendawo yobabona ngemva kwesikhathi ukuthi bayakwazi ukuyenza lento. Ngifuna ukuthi muzi ulahlekelwe thina sonke ngoba lensizwa ibinsizwa ibibonakala ukukhalipha okwisimanga. Kodwa ke kuyashiya ukuthi abanjalo abajwayele ukuhlala emhlabeni. Asingakhali ngoba ukuba khona kwethu la njengoba sibaningi kangaka nje kuwuphawu olubonisa ukuthi indlu emnyama manje iyasondelana. Izimisele ukuthi ithathe izwe layo. Kubuhlungu lokho. Njalo sihlale sihlangane ngokuthi sizofihla. Ungazi ukuthi soneni kangaka thina ngoba akujwayelekile ukuthi abantu abancane babhekane nosizi lokubhekana nabanye abahambayo ngoba insizwa zeklesi amabuthethu lawo esiwathandayo. Ngiyabonga nje ukuthi sikwazile ukuzofika la. Ukufika lapho kulahlekwe khona kuyisibonakaliso esibaluleke kabi ukuthi nabanye bayabadabukela, abanye bayasizwa isihlungu esibaphetheyo. Ingakho siyeke konke seza la ukuzoba nebandla, sibe nomndeni, sizoba khona ukuthi sibakhalise. Ngiyabonga kakhulu abefundisi ngoba abasali abefundisi futhi bona abasiduduzayo. Kuke kwathi ngihlezi nje lapha ngathi i-members zethu zonke nje lezi la bengibuza nje kodwa ngithe uma ngibona ubaba uKhehlelezi ehlabelela lapha ehlabelela zonke ihlatshelelwayo ngoba yikho ingoma eyisona zonke ingoma zethu zonke ngathi hawu membership yethu yodwa awungathi inkosi yami hayi umnandi sizolithatha izwe noma kanjani noma bangasirobha njengoba benza sakufanele ngabe silithathile basirobha siyalithatha. Ngijabule kakhulu mangibona intsha yamaZayoni ngathi we madoda ngajabula sengibabona beshifta la bethi ha ngathi nanku umhlolo kanti kumnandi kanje eZayoni bona intombi nje sithi nje uyabona nje ngathi ha ngayindawo kusafuna ukufika nje ngokuthiwa isonto lide lingilifishane ngizobukela nje nami ngithathele umoya kaNkulunkulu shendaba impela. Ngiyabonga ngithe ngisathi ngibona intombi zaqhamuka insizwa amabhungu ha nawo ngoza nje ngathi hayo no baba ngizofuna nami ukuthenga ilokuzana uniform yami ngizofuna ukuthenga uniform
ngoba noma sibuza ubuhlungu kodwa uma seyingena lezi phela yonke into yakhohlwa enye into. Hey ngaze ngathi kuba sengimdala kuba bengisemusha ngabe nami bengizongena la ngisho yabona wethu lapha ngibone ushaya induku la sihlangana ngathi hayibo okunye ke lokho angaze ngikubone kodwa kwafika kimi ukuthi laba bazophelezela ingane yakwakho ukuyiphelezela lokho akwenza ukuthi uma sisukile la sihlale sikhumbula lokho awusawabona ingilozi egqoke kumhlophe esishikiza lapha siyazi ukuthi uhambe kahle siyazi ukuthi uzobe lapho kufanele ukuthi ayekhona ngoba umntwana ongcwele obenza yonke okuhle. Ngiyabonga lokho kusiduduza nje bafowethu nodadewethu kusenzela sonke konke imiza ukhona ngishona khona into engajwayelekile kodwa yenzeka ngeke futhi uyijwayele ngoba imnandi makuhamba umuntu. Ngifuna ke ukuthi lo mntwana akahambe kahle amukeleke engilozini zimukele njengoba sesifikile sazombona sakhala nomndeni kwafika befundisi bazokhuluma konke ebekufanele bakhulume. Ufuna ukubonga kakhulu ukuthi nisinikezile ithuba ukuthi sibe khona kanye nani sizofihla umntwana simfisela ukuthi ahambe kahle. Abazali bazi ukuthi okwenzeka kanje kwenziwa uNkulunkulu asizenzeli akumnandi ngisho uNkulunkulu uyazi ukuthi akumnandi uyazi ukuthi siyakhala uma kushonile kodwa kusuke sekwenzekile. Ngifuna ukubonga umkhonto oze ngobuningi bawo kowakubo bezokhala kanye naye babhonge kanye naye. Lokho kuyathokozisa kubazali nakubo bonke nje abakhona ekhaya. Ngibonga befundisi ngoba abaphuthi bayawenza umsebenzi wabo ngaso sonke isikhathi bashumayele basitshene ukuthi kwenzekani. Ngibonge bonke nje abakhona ngithi lensizwa ayihambe ngokuthula siyohlala sikhumbula yaziwa yithi manje ngeke sikhohle ukuthi kwakukhona insizwa eyasishiya sisesigabeni sokusebenza buyisa izwe labantu abamnyama. Ngifuna ukubonga baba Phehlelezi ukuthi uqine ube khona usikhuthaza sifikela sicabanga ukuthi sokuthola ukuthi mhlambe unwabile nje uthe Nkosi yami ungafunctionele umzukulu kodwa ithina osisenze sazizwa sesingabantu sila. Ngiyafisa ukuthi ngithi bakwethu sesisonke nje sikwenze lokhu nakwabanye uma behlelwe okubi ngoba kusuke kubhlungu. Iningi lethu sesiyazazi lezi ngozi ngoba sesibadala akumnandi uyongazi ukuthi uzothathana uhlanganise nani kodwa ke ngoba size ngobuningi obunje siujabulisile umndeni sawududuza sathi nelale ngenxeba ngoba okwehla kanje kwehlela sithina sonke kuyinto ekhona kodwa engajwayeleki. Nansi ke insizwa isihlanganisile namhlanje ukuthi sizoyivalelisa sithi ayihambe kahleke. Ngiyabonga baba bonga kakhulu
ukukhuthala kwakho nomusa wakho nokuba umuntu wenza into engenziwa akatshena umuntu ukuthi kufanele ukuthi enzeni ukukhulisa umkhonto uyisukumela yena ngokwakhe. Abanye bethu kufanele sibahlalise phansi sibatshene ukuthi ushona lapha ya hamba lapha ya akushiwo kuyena uvela isukumele nje aletha abantu bakude abanye abakwazi ukuhamba asikwazi thina ukufika khona soba organize yena uyayo organize inqwaba yabantu and ungithembisile ukuthi usazoba organize abantu. Ngiyabona ukuthi sokufanele ukuthi ngimcingele isikhundlanyana naye. Ngoba ngiyamazi ukuthi akathanda ikhulu. So besimenzela nje ukuthi akwazi ukusebenza ngokuhlonipheka. Kukhulu lokho kwenzayo. Ingane yakho ilimale isemsebenzini wokukhulisa umkhonto wesizwe. Ingakho nje ngamzukani siwenza umsebenzi usitshela ngoba kufika isocial kufika wena lakho ozakhele lona engakhuwanga umunye umuntu. Ngiyathemba ukuthi amanye amaqhawe abahamba kanye naye akhona. So ithemba likhona ukuthi sizoqhubeka siukhulisa umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe impilo yethu yaphakade. Impilo yethu yokubusizwe lethu. Impilo yethu ephelele nje. Uma umuntu omnyama ungakuboni lokhu manje kusele ngemvudukile. Ichaziwe lapha ikhuluma ukuthi umkhonto wesizwe uhlukile. Akona lezi inhlangano ezinamagama amnandi okuyekuthiwa kuthiwa yini konje. Bahle mfundisi sikakhuluma ngabanye abantu nawe ngathi ukhuza abantu kodwa manje. Uyabona nje umuntu ezokusengenza iphathi yami i-Democratic Party. Akukho democracy. Angazi senike nakubona inloko. Kuthiwa eSouth Africa kukhona i-democracy. Nathi siyayisho sisho into engekho. Democracy ayikho la kuthina. Mawubuza ukuthi democracy yini? Kuthiwa umbuso wentando yeningi. Right? Kodwa asibusi. Thina sonke sivota kanye eminyakeni u6. Kule minyaka u6 kunabantu sengikhohlwa nje inambambo lapha eParliament. Ibona abantu kababusayo lapha. Bona bashaya imithetho abenza konke abasitshena ukuthi sesishaya umthetho manje. Kodwa nathi sithi hayi sikwi-democracy. Angazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Ngikwazi ngisizulu ukuthi sikwintando yeningi. Kodwa ayikho. Thina sizoyiletha. Wonke umuntu uzohamba ngokukhululeka eSouth Africa. Ingane ezikoleni mahala. Ingane embusweni wethu. Abantwana laba babulawa ukuphuza utshwala sizobathatha bonke sibofaka esikoleni ngenkana. Akekho umuntu wala eSouth Africa ongazofunda. Uma eseqeda umatric kososha umthetho uzohamba insizwa ziyoba amasosha kwazi ukuvikela leli. Uma eseqedile ukutraina uma ithanda ukuba isosha uzoba isosha. Mangafuni sizomfunela uzothola umsebenzi. Akekho umuntu ongezusebenza.
iningi imali la esegolideni nesiliva yonke into engalungisa wonke umuntu. Ayikho, lalelani mantombazana, ayikho ingane ezothi incane izale umntwana. Uma usemncane uzala umntwana umzalela okaba nanku umhlolo. Abanye bayeka isikole ngoba sokonakela. Sokwakho umthetho oqondile othethweni. Namhlanje amaphoyisa ngangozulu emakheni kodwa abafa abantu mababa bantshontsha abantu kanti amaphoyisa enzani? Uyabona ke uma singayiboni leyo nto kobe thina ngokwethu nje silahliwe Nkosi yami. Angazi ngoba kuthiwa indlela zimbili khona yangala endodeni ephatha umhlolo khona lapho yakhona bangcwele. Ngamanye amazwi thina sifuna izwe lethu eliphilayo elinabantu abaphilayo angabikho umuntu olambayo. Uma ke abantu abamnyama bengakuboni lokho ayasibashiye so mase sisolele ngaphesha sibuye sibalana sesingale thina sesibusa ngoba sizobusa. Ngiyabonga kakhulu bafowethu nodadewethu ukuthi sibela sizobungaza umndeni olinyalelwe comrade lethu. Uyabona mase singahlangana kanje sonke ngithi ukuthinta nabafundisi ake nisishumayelele kahle webo baba shumayelana kuphela impimbi ngoba yizo lezibulalela umbutho omdala. Angiwabize ke ngamagama abantu ngoba abantu basuke bajabe bangabesama naphakathi kwabantu bebalekela abantu. Kodwa into ebalekile ukuthi thina kulolu hlangothi lwethu kulolu kuzana lezayo lokuthiwa kuzoba khona lapho kuzobe kukhethwa khona amaphathi siwine. Awu Nkosi yami siwine. Uyabona mina ngifuni sengimdahla angifuni ukuhamba kusahlushekwa la. Ngiyothini mangiqhamuka lapha engilozini zithi wawenzani emhlabeni? Yabona ke ngoba intsha yabona nabantu baningi basho isho ukuthi sizoba baningi masivota. Siyavumelana? Obaba besonto ngizobatshena bonke abantu umuntu ujangena esontweni votela Nkondo. Amen. Ngabona kahle obaba zonlandela mase votiwe lapho singasawini soxabana. Angibonge baba, angibonge kahle kakhulu. Umshini wami we baba awulethu umshini wami we baba umshini wami
uyangibambezela umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami we baba umshini wami we baba awulethu umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami we baba siyabonga baba siyabonga Simshayeleni izandla enkulu izandla. Siyabonga kakhulu makomredi, siyabonga baba kakhulu. Kunendoda engifisa baba ukuyibona. Le ndoda ngasho ngithi lo first born wami lo ngino second born wami no third born wami. Mangithi ngino second born no third born, abantu aba active abagijima njengami. Agijima akhiphe phakethe naxabane nomfazi. Umama wami nje Msholozi akasangithandi. Kufanele ukuthi umbize kanda ulivuselele uthando ngoba sikajaniswa ukuthi imali eyengane iyathatha iphelela kulomkhonto lo. Akasathandi kanti lo mkhonto uhlala kukhulunywa ngomkhonto efoni nomkhonto igama lami sekumkhonto nje. Mtimande sondela ngapha kuMadlebe. NoMadlebe akasondele ngapha. Madlebe sondela Mtimande sondela. Ngasho ukuthi izona ingane zami lezi engisele nazo. Each and every province nginendoda esuke iyodwa engithi mase ngithe gijima uyabahlanganisa. Bahlangana manje sondela Madlebe. Lona ke ebeyiwele likanami. Bebegijima bonke sondela. Maybe abantu emavidweni bambonile. Usinde kufena ngithi nyambo ulimela ikhanda. Uyasho ukuthi lo mfana lele la kubo kababa wami kaShezi ebethi malume kimi naye uShezi umntakasisi wami lo ngendlela kade benzwana ngayo uyasho ukuthi bekuyigazi lo into zomkhonto nje into mayithi imkhonto ikhansela lethu ele-ANC belize libancenge makune strike lithi hayi bebanika nemali athi hayi ningahambi phambili ngoba kuyaziwe emphakathi makusukume laba hayi kumoshekile amanzi kumele abuye manje ugesi ubuye manje umbana noMadlebe ubeze bathi ngizonenzela i-wallet athi asifuni buyisa ugesi iyona into esingayifuni ngoba kunabantu abadayisa izwe bengaboni ukuthi balidayisa. If you are allow being captured, you are in a serious problem. If you take the money of the enemies, they will always control you. So you must avoid taking the money of an enemy. An enemy will always be an enemy. We have enemies in the organization. They came here, but when they get in here, so the party will deal with those decisively. Intelligence, head of intelligence. If you plan against him, he will get to know and he's gonna plan and destroy you. You plan against him, he's gonna destroy underground. Kune politika ikhulumile emzweni. Uthi ngamu organizer kuphi underground. He can get there. Ungabone hamba underground. Azovuka esevuka kwena. Ya. Wenza lo mkhonto lo akwenziwa lo. Athi umnyango ongene ngawo nawo ya. Futhi noma ekhiphe emnyango akasho ukuthi phuma.
hayi uzokunika nje ama-task ubone nawe la ngcono ngihambele leyo nto ngesilungu siyibiza ngokuthi it's absconded uyi-abscond uyixoshe wena akakuxoshanga akanacala noma efika ezulwini kodwa angixoshanga muntu mina emgodweni uyixoshe yena ususwa izono zakho so be very very careful laba abantu abeze la abakontrolwayo la zangena sibona umsholozi uma ethi emncwabeni sonke siyaphi ucommand uyena ucommander wethu ukuthi kunomuntu ungakini onemali edlula abantu ungavumeli ukucaptureishwa ukucontrol akasale nemali yakhe mawusumbona ukuthi lo usefuna ukuthi silandele yena thina nangu umuntu esimlandelayo lo mfana ngiyambonga kakhulu ngoba usangilalela uvukile uthi emayivuka ngathi ensimini kumele siyomncwaba njengoba limbona naye belimele usahamba lokho kuthiwa yini ngesilungu amakhansela yini counseling usahamba amakhansela lokho ufika uhlale phansi uxoxa nomuntu wabelungu wabesidlela imali ngoba siyakwazi ukuxoxa nje naye ngithi imali yamoshwa nje imali nalapho ulo bese kuthi baba uNcamalala hamba wena hamba lo baba uNcamalala iyagijima le ndoda eSoweto ile yandoda engangikhombisa wena egoli oqinyanga sithema siqoqa inyanga lelani ma comrade lena izofuna ukuthi umuntu oyizwayo ajule basabotage abanye abantu abethanda ukusabotage sesisebenzisa qesho ukwabona impela angithi impela mayimosha umvile iyakha ikuyenza njani iphosa kuphi dani iphinde futhi iphinde iphose kuphi same place uyawa lo igcina iphuma na 2 ne nathi sasebenza nale ndoda sema sesiphuma how just phuma nabantu ababo nangazi noma yabo 30 kanjani sathi nawo le ndoda isivumelane ngayifonela ngathi mina ngiyazi team yami ukhona umakhosi la kwaMaphumulo uyazi mangithe mase ngisebenza angiphile kanti ngathi kule ndoda lalela indoda egoli singena efieldini door by door to door siyabangenela sangena saphuma nabo futhi ngoba phela labantu asihambi sibakhokhela lapha siyabashela simchazela abanye abantu hayi ukuthi bela umkhonto abawuthandi abakaze bachazela kahle ukhona engizomxosha esontweni lami akekho baba umfundisi usephumile lo mfundisi lo la uphuma lo wasemntuba ngizomxosha ngoba uthi yena mina umkhonto ngizowujoyina mangichazelwa ulwamfundisi abantu 17 uNdlela because uNdlela lento ichaza kahle hayi abanye nje usabambele leyagama lakudala ukuthi mina inkatha yangifakela amanzi nginamanzi amahala ngithi hayi kwashintsha zijikile izinto anizwa yini ngoma ithi zijikile izinto njengamanje abangakajoyini umkhonto joyinani umkhonto Zion zakithi ngiyancenga bafowethu asithathwa serious kodwa sikhulumeni iqiniso asithathwa serious the only person who will understand istruggle sethu umsholozi uyena ozoyizwa njengoba nimbonile useyi-understandile le nduku akithi nimbonile uyi-understandile induku wathi hayi ngizongena nami noma nje babu Ncamalala kunabantu abafaka iyibuko ezinjeni esontweni asimazi lo amen bazalwane amen bazalwane so babu Ncamalala lelisosha liyagijima namanje kuthiwe kunento ehlile la washiya yonke into egoli wamobilize abantu wathi asambeni zinyanga uchair wethu loya umphathi wethu loya indoda egijima asambeni bengiloko ngibona ngama status sebese Montrose sebekuphi sebese bafika abafunanga petrol kumina uma umuntu umthanda ikhathi ezifana nalezi ila ukhombisa khona kodwa ungabona usangifonela ucela imali ka petrol yokufika hayi awungithandi uyangipretend uyangiyuza nimgadi umuntu oniyuzayo ungalokuthi ku relationship uyathanda abantu uyayuzwa umuntu akathandi wena uthanda imali yakho nizwela ngithi asemshayeleni izandla umtimani sesiyabonga njengamanje sizonika umfundisi oyedwa ngizocela ukuqala nginike ubaba oyedwa ozokhulumela amakhalanga uskeme
ngizoyinika yena simbiza ngoJackie China wasesontweni. Bafowethu akekho nomnye oyede ngimthatha kancane. Ntendeza i-artist laseZayoni elidume kakhulu. Siyabonga futhi. Sibingelele ngaphakathi. Sibingelele umphakathi wonke. Lokhu manje basizwile uSkemeke. Ngibonga kakhulu ithuba esitholayo ekumela iKZN. Lalo mfowethu kakhulu sigide kakhulu la ufikela kuthina emncane samfundisa isicathu. Into engizoyiqinisa ke lezoyisho nje kumakhalanga onke na ku umholi wakhe. Ngiyabonga kakhulu umfana wakhe akasili side elodwa. Uyabona kube lento ukuthi masigade into ukuthi ngaba ngiboni la mina. So umuntu osonto into ayithandwa uyena ejabulisa yena ngaleso sikhathi angikho mina. Ubeya onke ama side. Makwenziwa lokho akukho blame esontweni. So yena into engijabulisile bese ngibonga ubaba uNqamalala. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. Ukuba ngiyazenza lapha nginezingo sticker awuthi uyithinta la kancane kuba thinte labafana bagade. Kancane. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bazongishaya labantwana. Kuthiwa bekuyikhwaya yakhe ngicela bazoshaya ingoma eyi1 bangathathi isikhathi ngizobavala ngoba ngifuni bazalwane manisuka la before beze ngicela uqale nginike ubaba umfana futhi ngicela ukunika yena sebeya complain ngesikhathi ikhwaya isale seyima ngiya complain ngale esiya khona ngicela ukunika ubaba umkhize ubaba osizalele lo umfana ayebethi masenzinto ngaso sonke isikhathi mangathi kunento wrong athi ubaba iright kingane esathuka esakhumbula ukuthi inomzali owayikhulisa ngenhlonipho mshayeleni izandla kakhulu umkhize senza ngaphambili sanibona bazalwane ngiyabingelela bafowethu bobaba nje kakhulukazi ngithi angiphakamise ukubonga ngokubaba uKhehlezi ngimfishane amathe omele le ndoda ke angiyazanga ngokuthi sinekezane lo mfana sazane ngako ke ukuthandaza lokuthandaza ukuthi sikhule sokuthandaza bafowethu okukhulu mina ngeke ngixoxane bafowethu inyembezi ubaba uKhehlezi asengisule ngazo ukuthi ngibona ubaba uNqamalala enyathela efolweni ngegama lakaMkhize namhlanje nangithi noma kade ngikhala nesalukwazi uthe ubaba menginika leli thuba sajabula kahle kahle bengizokhuluma ithuba selidlekile ngeke ngisakhuluma bafethu ngidile nale ndoda ekugcineni kodwa khona into engiphathe kabuhlungu kakhulu njengoba ethi umfundisi wakhe uthe sezohamba bafunda ukushumayela kade engashumayeli kube unumber 2 ke ngoba nakimi njengoba behambela abafowethu baba babili ebandleni njengokuhamba kwabo ke bobabili bakwazile ukuthi basifonele athi umfana futhi oledi liphi time awungitshele le time ungalibizi
ngitshela ukuthi ngiyanisusa lapha efolweni manje ngifuna ukunithengela umuzi ngicela ningishuthele leyo ndawo ngithi ngiyayiziba lengane uma wayo angilandele ngaze ngathatha ifoni ngawushutha umuzi ngamnika wathi lo wesibili athi angishuthe waphinda wathi no ucela ngishuthe ngize ngingene ngaphakathi emakamereni ngishuthe abona amakamera chaza ukuthi lo mfana wami lo muzi abethu uzosakhela wona angabangisa wabo angakhela wona noma wabo kodwa induduzo nje yami engiphakamisayo ngeke ngisiphe isikhathi ngibonga ubaba uNcamalala ngisho ukunyathela kwami ungenze ngamkhulu kakhulu efolweni ngaze ngaphinda ngazoba mkhulu ngisho kwabasembe impela abantu ngoba cha sabe sizulu impela njengoba eshaya le nduku nje baba wayinika wayimina wabe sehamba nayo wafika wayikhulisa ngoba nawo umkhonto bangazi ukuthi mina kabe umkhonto ubengifihlela kodwa azi ukuthi ubaba umkhonto uthe mase ngizwi inima ngazakazenza ngale mvelele wabuya wangitshela wathi hayi baba sengawuthatha lo mkhonto wakho ngakuphupha ngawujumela engichaza ukuthi bafowethu angikhali kodwa ngesosha ngoba lifele empini ngithi kulungile akuphelile ngiyabonga Siyabonga kakhulu sesiphuma ngeke ngimshiye ngaphandle ozosibhalela noma ngeke abhale ngomthandazo just amazwi okubonga uzonal convener wezone ngibonga ukuthi bathe mase utholile umyalezo bangithinta Khehlelezi ungagijimi wedwa sitshela ukuthi ufuna silekelele kuphi sigijime noma nje befike sengiorganize konke ngoba ngibonile bazalwane ukuthi mangihlala phansi owami lo mntwana yoba nekala ngibonge sigema amazwi wena mphetha kulo ngiduduzile uthi noma bengathini Khehlelezi kodwa into okufanele uyenze vala umlomo khize ngiyabonga mfowethu naye beloku eduduzile udlale indima enkulu umashosho angimboni ngicela ukumnika ithuba amashosho uzosibalela weGalatia sondela amashosho uzobonga mfowethu sesiyahamba ke manje usuka le goli udlala iqhaza elikhulu kakhulu ukuthi lo mncwabo uzuhlala ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu kafushane nje ngifuna ukusho ukuthi iBhayibheli lapha kuMshumayeli 10 ngeke ngilithande malithi nanoma umoya wombusi ukuvela kodwa ungayishiyi indawo yakhe ngifuna ukusho kubazalwane bengaphakathi ukuthi nanoma izinto sezivuka noma ngayiphi indlela kungaba umoya wokukhulunywa kabi ngaba umoya wokushonelwa ngaba nami umoya womphumumoya omelane nokuphila kwakho kodwa ungayishiyi indawo yakho ngicela ukubonga abazalwane bonke abakhona bazokhapha lesontsha ngibonge nakubaba uNcamalala ngokuthobeka abazalwane ngicela nje ngazi ukuthi besingaqhubeka umoya wokubambisana obe khona amen siyabonga kakhulu uzonal convener akasondela azobonga nje wezone uyishilo president weyouth angazi ukuthi achigumeze noma mina ngazi ukuthi ingaze yethi Dr Pixel kaSebe edumile nje edumile kakhulu ukhona mayengekho ngicela umama weward ophethe ward convener weward akasondele akekho naye uNkulunkulu yabona ngabe kuse60 ngale phela uyobona ukuthi bebeyojawula kanjani bonke ngaba bangemic nenibona kagogo behlala bebanga imic ithuba lengaka akekho uconvener wezone akekho uconvener weward akekho ucoordinator weward akekho ucoordinator wezone uNkulunkulu wami abekho bonke kancane masosha abekho khona wezone ubo wezone sondela baba
sondela ubonge nje amazwi okubonga. Masiqeda lapho sicela ubaba uNgobese azosikhulekela sesiphuma. Amandla. Comrade Fana awulale ngoxolo, comrade Fana awulale ngoxolo. Sewudala uzabala, sewudala uzabala. Thanks, comrade. No, thank you very much, comrade. Baba Kethlelezi, including leadership ekhona, siyabonga kakhulu. Especially the Commander-in-Chief, President Baba Msholozi Uthinyathelela. Ngokusemthethweni asikhulumi thina njenganamasosha suke so-observer i-safety and security. Kodwa sengibona kuyihlazo ngiyilunga lezone ngithule ngibe ngikhona. Kodwa kuphela nje ngithi umndeni oduduzeke. Amandla! Sizocela laba abe Dr. K Funeral bazo wenza nje amagama okubonga uGugu Sukuma Gugu naye umunye othanda ukusebenza from a back seat njengoba nibona sekuze kwaba nalento enhle kangaka I Dr. K Funeral isebenze kanzima kakhulu bafuna ukwazi ukuthi nitholakalapi kanjani Ayi bambeni masoshi bambeni madoda bambeni Ngiyanibingelela nonke ngegama la Jesu Kristu amen all protocol reserved for today ngoba ngiqeda ukubingelela igama lami uGugu akazikalala siyabonga kakhulu ukusebenzisana nomndeni ukuthi sikwazi ukufihla umfana futhi kahle information yethu Nkosi yami ikhona on our website and yeah I think ilokho I was put on the spot angisiyena umuntu okazi ukukhuluma phambi kwabantu but many ngidinga ngizobe ngikhona emuva ngiyabonga kakhulu Baba uNgobese abefundisi bonke sicela sisondeleni sizobusisa sesiphuma Baba uNgobese asinike umkhuleko sesizophuma Siyabingelela siyaxolisa bazalwane before ngizocela sivala amehlo bazalwane Baba kwethu onamandla uNkulunkulu ophilayo wawukhona babekuqaleni namanje wena babukhona uyamazi umfana futhi umaze elihlwile sinisomzalo wakhe wazazi insuku zokufika kwakhe wawazi nangekhathi ukuhamba kwakhe Baba ke thina siyabonga phuma nathi manje Nkosi uhambe nathi endleleni gcina abantu bakhe egameni lika Jesu waseNazaretha amen amen Abafundisi amen bazalwane abafundisi ningasondela bomama sibambe iflag besithelo sika Jehova sukumani bandla bami yanicela ngabisabhayiza manje siyahlabelela siyahamba manje siyaphuma bazalwane siyasukuma siye emathuneni sonke all right
khona ngambambe amasosha ngicela amasosha azobamba umzimba ngicela amasosha azobamba umzimba bafowethu
Sihamba semathuneni ngiyacela sihloniphe ubaba umsholozi uthi nawe uyaye emathuneni uthi uhamba nathi impela sesiyogcina so sonke asambeni semathuneni ngicela singabe sabambezela kuyavala la Haya spile mfethu. Sho.
usale endleleni emgwaqweni sekufanele uyongena emshinini usale emgwaqweni basela abaningi basale emgwaqweni wathi umfana futhi bancane bayingcosane ngifuna bayongibona endlini yami yokuphila mina bazalwane ngibonga ngiphezi inyembezi ziphelile manginibona lithi iBhayibheli ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo mina ngibonga abazalwane abantu ade ngingacabanga ukuthi bangafika engazi ukuthi bangizonda kodwa ke into eyodwa mina one thing about me leadership yami bazalwane into engibafundisayo nesontweni ukuthi ungambambeli igqubu umuntu ungamzondi futhi ngoba umuntu uNkulunkulu mayehlisa isibusiso usehlisa through umuntu ngelinye ilanga uyothi ufuna umsebenzi umuntu oku-interview uthola ukuthi umuntu ongamkhulumisi uswele umsebenzi uma sekunjena bazalwane zamani ukuyisondeza kithi thina sivelile ewindini lepolitiki uyothi uyafika ilanga kwenye department uthola ukuthi mina udirect kanti awungikhulumisi bese ngiyakukhumbuza ngithi uyakhumbula ngithi ngeke uzongena umkhonto wesizwe uyabona ukuthi manje mina ngiqashayo bese ngithi awungimele kancane sisasebenza manje ngisakhumbula bonke abantu enganginabo siyongcwaba umfana wami bengiduduza bahamba nami egcineni bazalwane ngiyabonga kakhulu baba uMkhize umuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu ngibonga nakumama wasekhaya hayi ngoba ngipromote uthando lo mfazi bazalwane ngithwala ngisho sekunzima ngimoshile ngithatha imali yokugcina ngathatha yabantwana ngathi sungani manje ungibulale kodwa umfana udeserve okuhle we've tried our best bazalwane samisa yonke imingcwabo sathi inkosi le akume yonke into sonke abasebenzi bami ngathi sonke sizala amen bazalwane siyabonga abasuka eGoli abasuka eMpumalanga abasuka eCape Town abasuka ngaphandle eZimbabwe sinabantu baseZimbabwe baba sinabantu baseZimbabwe la basuke eZimbabwe ngithe baba itask yami elandelayo I want to go in Joburg yofuna bonke abantu abane citizenship yala eSouth Africa abadabuka eZimbabwe nabangaphandle kwamazwe abavumeleke ukuvota yo recruiter bona manje ngoba kunezinto okufanele siyilwele ama rights wabo abanye abangazi nokuthi ngwapi abanye bathi waseZimbabwe lo owakubazalani ame South African 100% South African amen bazalani hayi abanye ngihlale ngibona bedide ubaba wami stepfather wami waseZimbabwe that's why ngingafuni lutho ngamaZimbabweni ngiwathanda ukufa mangathi manje ngiyosha ngiyoni mangaza ngisayoshaya irally eZimbabwe nizoyibona yogcwala kanjani ngoba ngendlela abangithanda ngakhona eZimbabwe bathi sithanda ukuthi you are protecting Zimbabweans amen bazalwane nabo phela amaZimbabwe ningamoshi lana phela manje niyangiphala amen bazalwane amen bazalwane ningamoshi nibakhuze yini bro ngisho kanjalo yini bro mangifika insizweni ningamoshi badala amen bazalwane siyabonga bafowethu uthando yona into engiyaziyo ke eZimbabwe nifundiswayo ukuthi umuntu uhamba naye till the end baba le yakho imessage sithuswa yilento esiyibona manje thina sazi ukuthi ama-VVIP former president ama-president aphelela kuphi lapha enkonzweni ebese phela ama-politicians ahlale njani ePortugal but I'm rushing somewhere else inkinga yilesilungu yabona namhlanje ubaba simthathi njenge-former president simthatha njengesakhamuzi namhlanje usikhombise enye into ukuthi lalelani i-leadership enginifundisa yona nginifundisa ukuthi noma kuthiwa ngakunika iposition engakanani uphathe umasipala uphathe ini but makufanele uye phansi emhlabathini uye ebantwini yebantwini makufanele ube usakhamizi hamba uyohlala nabo ungaloku jaha uthi mina ngizohlala 20 minutes I'm rushing somewhere no ngiyambona usifundisile namhlanje baba uMkhize ngicela ukunika wena ubonga abantu baba uMkhize ngiyanibingelela abazalwane angazi ngizothi magumba amane nje bafowethu ebandleni lonke ungaba bahlabeleli ngihlabelela abafowethu abangibambisela umsebenzi kakhulukazi-ke ngibuye ngizeke kumkhulu wami ubaba singumbongile ubabushelezi ngomsebenzi esibambisene nawo kodwa manje ekugcineni ngikhaya le ndoda ingishaya ngesurprise ukuthi ngibone ubaba wethu mkhulu namanjena nje ngicela amandla angazi ngikubone ngiyaye ngazi ukuthi le nkonzo engalana kababa uma kuwukuthi
iyayiphelele lapha akakaze kuhambe kanjena benguba bengubani njengempela ukuthi ngihanjele umuntu omkhulu kangaka babukhehlelezi noma ngabe kendoda besizocabanga kodwa okwenzile indoda yakithi uvele wangibeka ngasendla wabangezansi usuvele wangiphuca olemeni mawumbiza umkhulu ngesakhamuzi kanti mina bengithi ngizosho phambili kanjalo ukuthi awu cha ubabe ngazi ukuthi nabanye bonke ominister abangenza njengomkhulu ngoba leli khehla ngangithi ngelinye ilanga ngiyoke ngikhululeke nje ngilibambele isandla ngaxhawula kulona bese ngiyahlala nje usuku lonke isandla sami ngasuka lokhu nje ngiyipholisha ngaso ngithathele zibusiso kodwa ngichaza ukuthi ke namhlanje isandla sika baba uMsholozi sibe unyawo la mina ngizothi baba uMsholozi akezanga la kuphela kodwa unyathelele kwabasembe impela ekhaya phelekeqe makuthiwa obaba basekhona ngabe ngiyafona ngisho ukuthi nayi indaba enkulu angazi ngibona izulu lilisha bafowethu ngicela ukuthi ke nakubona bonke abazalwane abasibambisiwe nesikhalele bafowethu besebenza nabathandazi nabefundisi bafowethu lokukhuthala engathi ningakwenza nakwabanye bafowethu ke anginalutho ngakhe indlu yodala bengizocela nje kubaba nabaphuma kuZimbabwe nabakhona bafowethu mhlambane nje nabangale komakhelwane masingase sisuke nje la lokho nginako noma ngingafika ngithi ngibeka amanzi kubo bafowethu ngelinye ilanga mhlambe kodwa ngiyonika ngasedla madoda uNkulunkulu kodwa kube uye onika ibusiso uNkulunkulu anibusise amen socela umfundisi baba uGumede nangu baba namandla onke yisewe Nkosi uJesu uNkulunkulu omuhle Jehova siyabonga sebenza umntwana wakho ufeziwe busisa Nkosi izindlela zethu zonke esizoyithatha endleleni ngabikho nokodwa kubo kuyovela usihlose ngedlalo siyongena emakhaya ngamakhaya uJesu obusayo uJesu oyinkosi uyabusa amen ibandla lilahlekelwe lesithelo sikaJehova kulahleke injini qhume injini kwasalo gearbox kwasalo diff yonke into amaphaneli namasondo azimpandla fana futhi sohlale sikukhumbula kuleli bandla ngoba ubuyinjini yebandla besiqhenya ngawe sibheja ngawe ngisho kuphi kodwa ke sesiyaxola ngoba intando kaNkulunkulu asoze sayiphikisa sikhalelile kumndeni sikhalela neArchbishop yethu uBemzozo umfana ehlala ehlenyuka naye hamba naye ehlenyuka ibandla lonke lesithelo sikaJehova amabranch ngeendawo ngithi alwehlanga lungehlanga phephisani uNkulunkulu uzophinde abone ukuthi wenze njani ngoba silimele kakhulu kodwa ke siyaxolisa umoya wethu ngoba sibonile egcineni la esimbeke khona sesisobhonga nje emswaneni nathi ngoba wonke umuntu ophilayo ufuna benaso isithombe bangixaka abantu abathi mayefa kubulewe ngabantu umuntu wonke ozelo ngosifazane insuku zakhe imihlakhe emphishana igcwele ukuyaluza akekho umuntu ozelo umfazi oyophila phakathi kodwa ke siyabonga kakhulu nokuba nomama banjena umama uAshi osebenze kakhulu ehlenyuka esebenza umcimbi kaMfana futhi nomkhulu wethu wanesineke sibona ngisho uformer president kulomncwabo kaMfana umfana simthatha njengehero simthatha njengenkosi egcineni isayoni umhlaba wadatshula akekho umuntu okwangcwatshwa upresident siyaqala ngomfana akaze siyibone into enjena siyabonga sanibonani ngenibingelela igama lami ngofikile ngwakamlomo besikhona la enkonzweni yesithelo sikaJehova siphelezela ikhawe lesithelo sikaJehova okungumfana futhi wakwamgize usebenzile mfethu usebenzele impela umhlaba ngizothi futhi uzisebenzele naye indlela yakhe because uhambo lwakhe ngilibona umncwabo nje izinga lawo awutholile ngizothi impela qiniseka ukuthi umuntu imisebenzi yakhe yamlandela
ubefukuza esebenza impela esebenzela ibandla esebenzela inhlangano leyo abakuyo mina engeke ngingene kakhulu kuyo mina ngoba ngisho mayela izwi kaNkulunkulu engakusho nje ukuthi ngathi umndeni awuphola amanxeba ududuzeke kanye nebandla lesicelo sikaJehova liduduzeke bonke nje abantu nabangane abakade besondelene naye umfowethu le ngithi nje ahambe kahle namakhalanga wonke aduduzeke.